Lesi isiqephu se-15. Asuka uMbali eduze kaNdlovu noDlangamandla aphenduka ahambe ayonyuka ngesitebhisi lesi esinyukela emagumbeni aphezulu. Ubenganakeli ukuthi uMbali ngesikhathi ezwe isandla simgxavuna kabuhlungwana maqede lapho simdonsa. Woza la. Kuthathisa uDlangamandla lona odonsa uMbali, amdonsa uMbali maqede amise phakathi kwakhe noNdlovu. Ngeke uhambe ngikhuluma mina. Aqinisa ubuso uDlangamandla ebese buka uMbali. Wena unengane ezintathu engizaziyo. Kufike kube ileni ekhanda elikhulu ezalwa yilo akhomba uNdlovu uSibonga, ebese kuba uAyanda, ebese kuba uKhaya. Imake. uAyanda uzaloba. Akhipha amehlo uMbali ebese buka uDlangamandla. Ajikisa ikhanda abuka uNdlovu kuvesana ekuhlangana amehlo. Ungakanani uAyanda? Kubuza uNdlovu ebhekise kuDlangamandla kodwa ebuka uMbali. Wena uyafuna ukwazi ke ngane zakho? Wena uyafuna ukwazi ukuthi ingane zakhe engaki? Bavume ngokusheshsha labo babili. Ya. Ingane zakho zimbili. Amngene emlonyeni uNdlovu. uAyanda ingane yami. uDlangamandla asondele kancane kuMbali. Uthule nendaba engaka doti. Ngondla ingane mina ngithe yami kanti kalo. Asondele noNdlovu kuMbali. Ngicela ukubona uAyanda. Aphendula ikhanda uDlangamandla. Eyivuseke wena. Wena yindaba ungenza isilima mina, Zehla inyembezi emehlweni kaMbali. uAyanda ingane yakho, hayi kaSibu. Kuthulakale la endlini. Adide okuthile uDlangamandla. Uthi kwenze njani? uNdlovu abuka uMbali. Imani wo. uAyanda kungeyona ingane yami. Pho iphi enye ingane yami? Ngoba mina ngesikhathi ngicina ukukhuluma nawe wena wathi ukhulelwe. Bobabili laba babuka uMbali bese belindela impendulo. Ingane yakho yashona. Ayaluzisa amehla agcwele inyembezi uMbali. Yashona? Kanjani? Kubuza uNdlovu edidekile. Ungangibuzi lo mbhedo mina. Angithi wena wangilaxaza ngizwisa ubuhlungu, wangiphika, ngaba nestress ke mina ngagula. Sachitheka lapho ke isisu. Adide okuthile uDlangamandla. Kwenzeka nini lokho? Ngoba mina angikhumbuli. Limuthi heqe uvalo uMbali ebese ekhipha amehlo. Wawuzokwazi kanjani lokho ngoba wena wawugcwele izinkalo zonke ungahlaliseki uzula nje uzula. Adabuka uDlangamandla bese sondela kuMbali ebese emolela kuyena. Ngiyaxolisa ngakho konke, ngingachaza. Kushuthi yabona empeleni uDlangamandla abuka uNdlovu. Sekwanele manje. Ayikho into ongasuyichaza. Uyabona ngithi umonakalo usudalile la. Awushiye ke mnomzana. Hey baba, ngithi phuma. Ahambe enyobozela uNdlovu ebheke isicabheni ebese asivula aphume. Aphumele phandle uNdlovu axakeke. Abukisise kahle. Abona uSakhile eqosheme eduze kwesondo la ngemuva. Hey lina ilima. Nenzani? Agijima uNdlovu afika abamba ubhozo ngesankahla amphonselele kude. Abuka isondo lemoto yakhe la ngaphambili. Kuyabonakala nje ukuthi idatshule ngomese wona lo ophethe uSakhile. Manje usefuna ukudabula elesibili la ngemuva. Meke wasondela nje malume umfundisi. Ngizokugwaza mina. Phela angiyena ubhozo. Afikelwe sifuthe futhi uNdlovu asiqonde kuSakhile ngqo. Hayibo, ngiyakukhuza malume umfundisi. Uyapi? Ubengakayiqedi inkulumo yakhe uSakhile ngesikhathi ezwa ngesibhakela sihlala emhlathini wakhe. Maqede wawa phansi kwaqathaka nomese lona uphethe. uNdlovu ezwe isibhamu simthinta esinquthu. Aphenduke. Abuka ubhozo lona omkhombe ngesibhamu.